Lento ingaphezulu kokuthi wena uzalwa ngumfundisi. Lento ingaphezulu kokuthi wena uzalwa ugogo wakho okhonza ebandleni elisindisiwe noma elibandleni eliphophula ngokuphila insindiso. Iyandlula lento kuleso sigaba sokuthi wena uzalwa ekhayeni lapho bakholwa khona. Bese lento iba ngawe as individual ukuthi yebo noma uzalwa ngumfundisi, yebo noma ugogo wakho ekhonza kulela bandla elisindisiwe, wena ingabe usindisiwe na? Ngoba heaven will not recognize you by default, ukuthi by default ngoba uzalwa umfundisi, by default wena the heaven is going to crown you. By default wena ugogo wakho ukhonza ebandleni elilaziwa ukuthi kusindisiwe, by default and heaven is going to recognize you. Lento ibiza ukuthi wena usindise, umkhethe uKristu njengengane kamfundisi, njengengane kagogo ekhonza ebandleni laziwa ukuthi lisindisiwe. Ibiza lento yokuthi um-experience uNkulunkulu at your capacity, at your level, ukuthi na ukhuluma ngoNkulunkulu ukhulume ngoNkulunkulu wakho, ungakhulumi ngoNkulunkulu kababa wakho, ungakhulumi ngoNkulunkulu kagogo wakho. Uma you giving a testimony, don't give a testimony based on what is aligned about ukuthi ubaba wakho ungubani, umama wakho ungubani, ugogo wakho ungubani. Okusho ukuthi give a testimony about Christ, give a testimony about God. Ube umntwana osindiswako, usindiswe ukuthi ibandla likini, ukuthi ukhulele enkonzweni. It's not the case ukukhulela khona, but indaba isekutheni wena wamkhetha na uKristu njengenkosi nomsindisi yempilo yakho. Yebo, siyababona abazali bakho bayashumayela, yebo, siyambona ugogo wakho uqinile ekukholweni. Wena ingabe usindisiwe na? Ingabe wena umkhethile na uKristu? Ngoba uNkulunkulu abantu bakhe akaba recognize ngokuthi kubo kunenkonzo, ubaba wakhe ngumfundisi, ugogo wakhe ukhonza ebandleni thizeni. UNkulunkulu recognize umuntu omvumako. Okusho ukuthi for you to be recognized by God, introduce yourself, vuma amacala akho, vuma izono zakho, umcela uKristu ukuthi akulekelele kulento oyikhethayo. You will understand and you are going to enjoy yonke into yobe yenzeka, yonke into yobe yenyuka ngoKristu yobe uyi-enjoya.